welcome to another interesting episode of Manches and Thoughts. Masikhuluma ngespirit, ne? Sikhuluma ngomoya oyiphilela uwodwa. Okay? Uyangizwa. Ngalutho kodwa inkulumo yakho nalento yenze kumina wanginfluencer ngendlela ethile usungifakele ini imimoya naleyo. Ngizoqala la. Ngifuna ukuthi ungichazele ithongo nedlozi. You already started ukuthi uyichaze ukuthi cha. Ngokulalela amakhulumi azifani. Uyavuma ukuthi uthi idlozi liyaba umoya wakini iphinde lingabe umoya wakini. That's what I want to understand. Angithi umuntu angena idlozi elilodwa sonke. No, stop defending yourself. Answer me. Angidefend. Hello, everyone. Welcome to another interesting episode of Manches and Thoughts. My name is Phathanani. I am your chef. And of course, Shabel Kul, I am not alone. I have you. Yes. Kujan. Siyaphila njani baba? Siyaphila. It's always nice to have you around. Yes. You know what, Ne? Let me not take a shine away from you. Yes. Please introduce yourself. Who are you? For those who don't know you, who are you, where are you from, and what's special about you? Okay. Ushobel Khululo kaSimelane. The native shaman obuya ehluphayo sonke. Sibonge Chef Phathanani for bringing us back into the show. It's always a pleasure and an honor to be in Manches and Thoughts last corner, and we're enjoying this. And cheers! This is really like you know what? Before we start, I just want to say thank you to you. Yes. You know, every time when I'm calling you, SMSing you, WhatsApping you, you always respond, and thank you for that. You're welcome. I don't take that for granted. Yes. On that note, I hope you are ready. Yeah, bo. Because I am ready. So cool. Yeah. Namhlanje sikhuluma ngemoya. Yeah. Imimoya ekhulumayo nengakhulumi. Imimoya emihle nehluphayo nemibi. So I hope you are the right person to unpack everything. Yes. But before we start, maybe if you can give an overview to the viewers that are watching, yini imimoya, ikhuluma kanjani, imingakhuluma ayikhuluma kanjani, before we go. No, asibonge Sonchingase. Imimoya Sonchingase sikhuluma la ngento ongeke uyibone ngeso lenyama. Okay. Ngokwesilungu masikhuluma ngemimoya asikhulumi nje nge-air, spirit, carbon dioxide nani. Sikhuluma ngento nje ongeke uzuyibone kodwa ibe ne-impact. Ngizochaza nje imoya ukuthi ihlala kanjani. For an example, kunalenkulumo yokuthi umuntu makangena emanzini aphume after isikhathi esithile uzwe kuthiwa lapho hayi bamba umoya mawungena. Into yayizwa leyo nkulumo ngoba mawungena ungaphefumula ubambe ini umoya. Uyanderstand imimoya ke leyo. So into esingayihlukanisa ngokwesilungu kakhulu sithi ama-souls, ama-spirits, it's air. Singahlukanisa ngendlela eziningi kodwa imoya ilento le esiphila ngayo. Uyangizwa ukuthi ngithini masiphefumula siphefumula ngalowo moya loyo. Masicabanga kune-impact yomoya othile uma ucabanga. Uyangithola ingakho egcineni kuthiwa umuntu nomunye unemimoya yakubo. Umuntu nomuntu unezidalwa zakubo ngoba le idalwa nale mimoya sikhuluma ngento eyodwa. Sikhuluma kanjani ke njengoba usho ukuthi khona imimoya vele ephilayo mhlambe emuntweni efika ikhuluma ngokuhluka. Okay, before you go there, I want to now to say highway manje. Yeah. But before say highway, before uzokhuluma ngokuhluka ngokukhuluma kwayo, umention ukuthi soul, air, spirit. These three things, are they the same? As fun? Hayi, cishe zifani ziyahluka. Okay. Yeah, ziyahluka kakhulu ukuthi nje masikhuluma ngespirit, ne? Sikhuluma ngomoya oyiphilela uwodwa. Okay. Uyangizwa? Okay. Siphinde futhi sithi iphilela iyodwa. You understand? Bese isoul iphila kuphi emuntwini. Yabo. Kodwa kuba nzima ukuchaza imimoya ngokwesilungu ngoba banefilosofi yabo, indlela yabo abangayichaza ngabo kakhulu. Yikho esikhathini esiningi wena Sonchingase uzwa ngeke ngikhulume ngesizulu kakhulu ngoba ngizama ukuthi ngichaze lento from ekujuleni kwayo ukuthi umoya uyini. Njengoba ngisho ngithi lo thina sophefumulayo
angithi now umoya is our soul leyo nto leyo siphefumulayo uzwa kuthiwa mawungena emanzini bamba umoya you understand ngeke ubambe ngezandla vele umoya kodwa ngoba ula kuwe uzothi angithi ubreathe in mawungena emanzini noma ubambe nje ungabreathe in ungaphefumuli usuke ubambile umoya mase kunjalo ngithi iqala from lapho ngoba into yesintu uyangithola nento ene spirituality phakathi iqala kuphi esintwini yangizwa kumele sichaze ngokwesintu uqala ukuthi umoya uyini uyilento esiphefumulayo umoya uyilento ephila kuthina emzimbeni uwona umoya mostly sikhuluma ngawo ngoba mawungayibhekisisa lento leni ijula kakhulu ngoba mase siyesilungwini sothi kune oxygen sithi kune carbon dioxide bese siyachaza oxygen ulo odonsela ngaphakathi kwena uthatha kuphike uthatha etshalweni nasehlahleni leyo process bese kuthiwa ukushintshana kwani kwemimoya bese kuba yini gaseous exchange kulabo abafundile sikhuluma ngaleyo udonsa ini oxygen wena umoya ohlanzekile kwena bese mase ukhiphela ngaphandle uexhale kuba i-carbon dioxide umoya onjalo ongasahlanzekile kuwena emzimbeni kodwa uhlanzeke kuphi ey'tshalweni yingakho esikhathini esiningi ngihlezi ngithi mina thina ney'tshalo we are one yes ngoba senzani siphiliswa yizo nazo ziphiliswa yini yithi so imimoya-ke yonke leyo nto leyo kodwa-ke esikhathini esiningi mina ngifuna ukuthi mangijula endabeni yemimoya ngikhulume ngale mimoya le ethintana nabantu kakhulu ngoba uzwa kuthiwa hayi lo muntu uhlushwa imimoya yini leyo mimoya emhluphayo mhlawumbe uyakubo yile ngifuna ukuthi sijule kuyo kakhulu namhlanje sibafundisa abantu ukuthi le mimoya kukhona imimoya enje khona imimoya enje ayifani. Okay, they are yours. Yeah, I think I just wanted to understand air, soul, and spirit. You understand? Because Nzobuzu, you know that chef asked. So you'll mention things that I'll ask you because I have to ask you. So, but now the floor is yours. Asibonge Sonjingasi. Masikhuluma ngemimoya ne. Kunemimoya amaklasi awu-3 powerful kakhulu. Awu-3 nje amaklasi powerful kakhulu akwazi uku-influence impilo yomuntu. Imimoya kahle kahle masithi imimoya sikhuluma nanoma yini engangena kungaba isithunywa kungaba ingilosi ngaba isithunywa ngaba ingilosi ngaba yiphi imimoya ngisho nama energies athile nama influence athile ayimimoya ngoba uma umuntu ufika ekhaya uzothi for an example ukhuluma nami izinto ezingekho right ngiqabane nomndeni mawuqala uhamba bazothi la ngana siyithandi why mama ngoba inomoya omobi ifakela umoya omobi uyayizwa it's an influence ngaleso sikhathi wena azange ufike ubreathe anything game awuphefumulelanga ngalutho kodwa inkulumo yakho nalento yenze kumina wanginfluencer ngendlela ethile usungifakele ini imimoya naleyo manje imimoya mithathu nje ngizoqala ngiyichaze le mimoya le kukhona imimoya lena esithi izithunywa ngiyazi ukuthi le ndaba yithunywa lena inzinyana ithunywa into ama-messengers izinto ey'thunywayo iy'thunywa lezo uyangizwa ukuthi uthini bese-ke kuba khona imimoya le okweyabantu bakithi abasebalala esihlukanisa kabili sithi ngokwesizulu noma ngokwesintu ithi ngithi ngokwesizulu kahle kahle siqonda ukuthi kunemimoya eyamadlozi kube nemimoya eyamathongo noma imimoya kwamathongo so yonke lena ama-ancestral spirits uyangizwa ngoba they exist on their own they are spirit beings ngokwesilungu bese siba nemimoya lena ukuthi imimoya emoshayo njengemidliwa kanjena kanjalo uyangithola lena ekuzothiwa ngokwenkolo a demonic spirits you understand or so that's class number 2 lesithathu lelo lokuqala njengoba ngisho sine ithunywa that's ithunywa ithinga ichaze ithunywa chef Phathanani angels kahle mase sikhulunywa ngithunywa uyangithola ithunywa zika means angithi those are ngokwesintu ithunywa suke sikhuluma ngani ngama angels I exist in African culture yabo ngizoyichaza nje unomkhubulwana ngithi unomkhubulwana uyini uyisithunywa ngithi isithunywa sani semvula novondo uyangizwa
It's a spirit that provides us imvula kuze sikwazi ukutshala senze konke leyo nto miningi ke le mimoya isithunywa ke leso bese kuba nani kuba namadlozi namathongo one class ayahluka ke ngoba khona amathongo namadlozi angithi kodwa inature yawo emanate from kuphi from emoyeni yethu from our souls uma sishona thina our souls transform into becoming a spirit. Okay. Then they become the spirit being. They can exist by themselves. You understand? Some they need us to coexist not. Ile sithini amadlozi leyo. You understand? Lawa existelayo zizodwa sithini amathongo. Oh, beautiful. Okay. Bese ke le yesithathu ile mimoya le yemikhovu utikoloshi ngithuza kuthiwa hayi umuntu uhlushwa utikoloshi uhlushwa imikhovu kanjalo leyo nto leyo iyona ke le mimoya e3 zine influence lezinto zizintathu kithi. Okay, thank you so much. Baba Makhaya nizwile ushobe likhulu uchazile ukuthi kunemimoya emithathu. So I'm so excited that you are unpacking le moya lena because I believe that our munches that are watching us, they will learn a lot from you. Kunemoya yeyithunywa, imoya yamadlozi, amathongo, kanye nemoya yotikoloshe, imkhovu. You can proceed. Okay, asibonga. Yazi ngifuna senze nje wena Sontshingazi. Esikhathini esiningi abantu lapha emakhaya kubalekile ukuthi sibatshele into eyiqiniso ezoba nobufakazi ngezinto abayibona mihla namalanga. Uyangizwa ukuthi ngithini. Njengoba ngishilo ngathi imimoya miningi. Ngasho ngathi nama influence kodwa manje ngikhuluma nje ngale class ye3 the most powerful ones. Uyangizwa. Ngoba into yokuqala indalo yethu inamani labantu abayibiza ngokuthi lezi zinto ekuthiwa ama gods. Thiwa there's a mountain gods angithi but there's a water gods, there's what gods and all those things, nature god, yonke leyo nto leyo vele imimoya yithunywa. Uyangizwa ukuthi ngithini. Like for an example manje emanzini thiwa hayi kunabanikazi bamanzi lapha. You understand? Mele siclassify ukuthi yini ithunywa noma yini yilwane noma imimoya yalapho. You understand? Ngoba masithi imimoya kahle khuluma ama-jinn spirit JINN. Uyangizwa? Ama-spirits lawo ngithi ngaba imikhovu ngaba yini. So uma semanzini wese sibiza umoya wamanzi esithi unomhoyi. Uyangizwa? Ngokwesizulu khona umoya obizwa ngokuthi unomhoyi noma ngokwesinguni. You understand? Uwo lona onongamela weziziba namanzi. Ucontrola ilwane zamanzi. Uyangizwa ukuthi ngithini. Uma kunomthetho wakhona futhi uma ucela ngoba ngesinye isikhathi uzothola ukuthi uye emfuleni ungalandelanga umthetho. Ulele nomuntu kusasovuka uye emfuleni bese uyalimala. Uyangizwa ukuthi ngithini. All the time emfuleni sina ama crocodile aphila khona. Sinenyoka ziphila emfuleni. Sinama dangerous species ezincane nje ezihamba ngaphansi ezingakuluma lapha yana usaluba nogulo okumangazayo. Uyangizwa? Kodwa kukhona le mimoya lena esivikelayo ngaphandle kweyamadlozi or ngaphezulu kweyamadlozi. Uyangizwa ukuthi ngithini. Yileya leyithunywa lezi ezibekiwe ukuthi uqala ubize ini isithunywa lesamanzi esiyini esunomhoyi. Uyangizwa? Okay. Njengoba ngisho njalo ukuthi it's an angel. uNkulunkulu ayebekile ukuthi kube yiyona sithi masicela kuyona sihlambulukile bese siba protected emanzini. Uyangizwa? Yile nto engizama ukuyisho ngonomhoyi ngoba ngiyazi ukuthi unomkhubulwane sekukhulunywe kakhulu ngawo. Uyangizwa? Uma ingane izozalwa la kunalento lena ekuthiwa for an example umuntu uyazala uNkulunkulu uyadala. Mina mangihleli kanje ngiyinzalo yabakithi ngiyinzalo yokhoza nonkosi omahlaki nomkhulisi mina manje. Kodwa ke ngiyini ngiyisidalwa sikaNkulunkulu. Amen. So now a question. uNkulunkulu ngabe uyena yini ozongena esiswini engibumbe na ngoba ngithi uya create cha akakwazi ukwenza lokho. Uyothunyela ini isithunywa sakhe esibizwa ngoma uma. Uyangizwa? Isithunywa lesi siyenza umuntu ngaphakathi. Why specify ukuthi MA is not akusingumama? Akusumama. Okay, I mean I was like okay mama. Okay, no, I just wanted to understand that because remember ukuthi this lama term lawa
can be confusing. Yes. So I need to understand so that whoever that is watching us can be able to follow us and understand. Proceed. Ingakho-ke Chef Phathanani enkolelweni yami yokuthi uma sikhuluma izinto zesintu nezinto zikamoya kumele sichaze sijule. Yikho ngithi uma like ma uyangizwa ayumama so that sizokwazi ukuqonda ukuthi lo moya lona owumalo uwona lo moya lona udala ini umuntu ngaphakathi. Angithi manje imbewu iyahlala isidi ebuya kumama nobaba mase ehleli laphayana bona bahlangene ngokuvuma kwedalwa zakubo bavumelana ukuthi makube nengane. Lengane mase ingaphakathi mase ehleli lesidi kumele kube neprocess eyenzakalayo. Usekumoya ngithi? Yebo ngikumoya lo uma ukuthi isithunywa lesi okuyisona responsible for caregiving or caring and as well nani nutrition ngaphakathi esiswini sika mama. Ithi mase iqala imdala lo muntu bese uyadaleka kusuke sekudala ini uma. Yikho esikhathini esiningi ingane uma izophuma igama eba nalo lokuqala izokhala ngomama kunobaba noma ngogogo noma ubani. Esikhathini esiningi idlalela kulamagama sound izama ucommunicate lento okuyiyona ekwazi ukuyidala ngaphakathi uyangizwa. So siyahlonipha lethunywa ngokwesintu imimoya le ngithi inamandla. Siyahlonipha ngoba uma ukwenzakala ukuthi ube ne-abortion miscarriage ne-stillborn babies kumele ulungise somewhere ngoba yini sihlonipha lethunywa lezi sahamba nazo ngoba wonke umuntu unazo lezo ithunywa uyangizwa ukuthi ngithini. Abantu bathi ukuthi hawu nama-guiding spirits nama-guiding angel iqiniso vele kukhona lokho. Yikho ngithi le mimoya yomithathu le idlala impilo ebaluleke kakhulu kuthina uyangizwa. Bese ngiyasuka-ke lapha ethunyweni ngoba mangiyiphelezela ngithi yithunywa zikaMinzi angikuphinde lokho sodingasi. Ngiyazi ukuthi singaphikisana sithi hayi isithunywa siyidlozi. Yebo idlozi nalo liyisithunywa kodwa isithunywa samathonga angithi bese kuba nani nesithunywa sikaMinzi angithi. La ngikhuluma ngani ngama-angels ngeyithunywa zikaMinzi the messengers of the creator. Angikhulumi ngalabo abathunywe from kwelamathongo ukuthi bafike kuthina okwamadlozi ne. Bese ngiyedlozini-ke idlozi umoya wesibili lo. Yebo idlozi you know ngifuna ukuthi uma uzongena kumoya uchaze ukuthi sengena wesibili because sizama ukuthi abalali ababukeni nabalaleli besilandele ukuthi isigubhi. Bengacabanga ukuthi we are all over the show. We're not all over the show here. Here we are educating. Here we want them to follow us. Sibonge. Sesiyadlula-ke Sontshingasi. Sikhulumile ngonomhoyi ngakhuluma ngoma. For an example, unomkhulwana ngijulanga. Bese ngiyasuka sikhuluma manje ngale mimoya iclass le ngithi namandla ile yamadlozi namathongo. Uyangizwa. Sinomandla la. Mandla. Yeah, singenze example umsekelo. Sinomandla, sinotebogo. Bobabili kanjena siphila nabo. Bayashona lapha emndenini. Mabashona, bashonela kuphi kwelamathongo angithi. Ingakho kuthiwa bayashona they pass away. Ngoba umuntu akafi. A person doesn't die. He passes to another life form. Uyangithola le azoba ispirit being angithi. Makahamba umandla notebogo. Umandla esikhathini esiningi uyangizwa. Uthola ukuthi mhlambi uyabuya in a long run adlozomela umuntu amphuphe kakhulu engiphupha umandla kanje. Bese utebogo uthola ukuthi akekho ngisho noyedwa lapha emndenini omphuphayo ubani utebogo. Uyangiunderstand? Sonke siyawari ukuthi ayiwanda ukuphi uthwetshuliwe kwenzakalani usikwatele wenzini. Siyahamba siyobuza ebantwini. Bathi hayi la alele khona ulele kahle ayikho inkinga. Loyo kusho ukuthi usuke kuphi esebuthongweni uyangizwa. Bese igama elithi lo muntu uyithongo lisukela lapho usebuthongweni lo muntu. Akunanto engamenza ukuthi egcine enzani ebuye ezothintana nathi kakhulu uyangizwa. Uma enento uzothumela ubani umandla uyangizwa. Bese umandla enzani ayiphatha umlayezo walomuntu lo utebogo. So manje-ke umandla lo uyangiunderstand uyena oyidlozi ngoba u-interacta nathi kakhulu. Lo moya onga-interact nathi uyangithola lo uyini uyithongo. Ngichaza lento Sontshingasi ngamabomu ngoba eSouth Africa asikhuluma isiZulu sonke. KunabaTswana, kunamaPedi, kunamaXhosa, kunamandebele, kunabesuthu kanjalo. But ntwena hayiyo kaSitso Saruna. But this nature is there, it's existing.
mhlambe ama-terms okusebenzisa ukudefine imimoya enjalo mhlambe abanayo noma mhlambe yayikhona isilahlekile kwezinye izizwe uyangizwa ukuthi kunethongo kunani kunedlozi Ithi ngikubuzela na ke shobe elikhulu. I'm so glad uthashile lapho because it's one of the things I wanted to ask you. Ngazo. So ngoba usuhambile vele ithi ngisana sengikubuza. Yeah. Ngizoqala la. Ngifuna ukuthi ungichazele ithongo nedlozi. You already started ukuthi uyichaze ukuthi cha. Ngokulalela amakhuluma azifani. Hayi asifani. Yebo. Ngizoqala ngikubuze la. It's a statement engizosifunda. Yeah. When uzochaza ngendlela yakho to give your thoughts. Yeah. And then mawuqeda bese ungagxila kakhulu ke kulo kwithongo nedlozi. Yeah. Just for someone ongazi njengami or someone ofuna ukufunda njengami. Umoya wedlozi akusiyo umoya wakini. What's your thoughts on this thing that I just read? Okay, ngiyabonga. Ithi ngiqale ngizokuphendula lapho. Ngifuna ukuchaza igama elithi idlozi. Okay. Igama elithi idlozi ngokwesilungu it's a possessing spirit. Nje. It's a possessing spirit. Ngokwesizulu igama ledlozi umoya okudlozomelayo. Ukudlozomela is to possess. Oza ngesidlozana, a purpose of that possession. Yangithola isidlozana, it's a purpose ukuthi of that possession ukuthi ukupossessa on what basis. Uyangizwa. Kuyenzeka ukuthi idlozi kube umoya wakini futhi kuyenzeka ukuthi idlozi kungabe umoya wakini. Thank you. Yeah, ukabili kuyenzeka. Ngisho nasekuthwaseni kuyenzeka umuntu ethwase idlozi la kubo ephinde futhi ethwase idlozi ingasela kubo. Thank you. I'm a practical example. Okay. Igama mina ngushobe elikhulu kaSimelani elasedlozini. Idlozi mina elafika lathi mina ngushobe elikhulu kaSimelani kimi. You understand? So liyahlobana nami ngoba umama wakwaNkosi ne then oSimelani oMazalankosi uyangizwa. So umlando wabaNkosi noboSimelani bayadonsisana igazi elilodwa abakaSimelani nabakaNkosi nabakaDlamini angithi kanjalo. Igama elilodwa bese ngiba nomkhulu uSikhosana uyangizwa. Umkhulu uSikhosana akunala mhlobana khona ngisho nangeyithakazelo ngisho nangeyibongo kanjani emlandweni wasekhaya. uSikhosana lo yilento esithi uyidlozi elumdinga indawo uyangizwa. Lele sithi umndawo. So ngelinye ilanga soke sithathe ukuthi why ngisho njalo umdinga indawo. Umuntu owafika ekhaya ehluphekile eshoshile uyangizwa. Eyisiqhwala bemphethe kabi emndenini wakhe ngoba iqhwalile emdala wazohlangana namadlozi wasekhaya leli lunguma Philippine uyangizwa wasebenza noma Philippine njalo emaphusheni wami ushobele uma Philippine ubeza nobani nomkhulu uSikhosana njalo mabafika nje emaphusheni bahamba bababili uyangizwa ukuthi ngithini abahlukana. So kodwa mina mase ngithwasa ngijabulise ngithe mangithatha intwaso ngajabulisa nalamadlozi lawa wakuphi wakwa Sikhosana lawo uyangizwa. So manje seyasebenza na ngoba yakwazi ukufika kumina lona lelikhehla lithi inkinga enje uyangithola ilaphi kanje kusho yena kungosuku wasekhaya. So ngiyavuma ukuthi idlozi kungenzeka kube umoya wangaphandle kube umoya wakini kodwa angivumi uma sizothi idlozi akulona umoya wakini ngoba kuyenzeka idlozi libe umoya wakini. Okay, this is so interesting now. Nizwile uchazile ukuthi uyavuma aphinde angavumi. Am I correct? Ngiyavuma ukuthi idlozi lo moya wangaphandle futhi lo moya wakini engingayivumi insontshingasi. No. Then let's not off ramp here. Okay. Uyavuma ukuthi uthi idlozi liyaba umoya wakini liphinde lingabe umoya wakini. That's what I want to understand. Angithi umuntu angena idlozi elilodwa sonke. No, stop defending yourself. Answer me. Angidefend. No. Shobe elikhulu. Yebo. Singadla. Ngithi kuwe, yes. Ngithi kuwe uyavuma ukuthi idlozi liyaba elakini liphinde lingabe elakini. Yebo kunjalo. Thank you. Proceed. Yebo. Lapha kule moya lemibili esisikhulumile angitho isibili lo bengichaza obaleke kakhulu. Sengifuna ukuya kulo oyinkinga owesithathu. Owesithathu. Okay. Lo moya oyinkinga lo wesithathu lo
ile mimoya ebizwa ngokuthi imimoya kahle kahle ngokwesizulu angazi ngizothi kanjani kodwa imimoya like influence for an example ngishilo eli ngathi uma umuntu efika ngebad influence kuthiwa lo hamba nemimoya emibi uyangizwa ukuthi ngithini ngoba usuke umbathwe yini imimoya engekho mihle le mimoya engekho mihle le uyangizwa imimoya uNkulunkulu ayidalile ekhona ephilayo kodwa le mimoya inkinga yayo ukuthi nje kuphela ayizwani nathi thina abantu kodwa idalwa uNkulunkulu idalwa uNkulunkulu ayidalwa uSathane usathana kadali kwayena udaliwe. So imimoya lena idalwe uNkulunkulu uyangizwa kodwa imimoya engazwani nani nathi thina abantu noma nobuntu bethu uyangizwa esikhathini esiningi imimoya enjalo iba manipulative uyangizwa imimoya esithi esikhathini esiningi sibala ukuthi hayi kunemimoya yemdliwa uyangizwa imimoya yemdliwa kungaba yidlozi a spirit being uyangithola wangenwa ile mimoya washona nale mimoya uma esebuya usebuya nale mimoya bese sitha idlozi leli lomdliwa uyangiunderstand kodwa belingeke libe umdliwa kube belingangenwanga yini ile mimoya okwama jinn spirit or demonic spirits zikhona lezi zinto ziyasebenza zikhona lezi zinto siphila nazo ngaso sonke isikhathi uyangizwa sometimes mawungekho strong awukwazi wena ukuyivikela kuzo ngoba ezinye ungayivikela ngemithi ezinye ngisho nemithi ngeke isebenze uyangizwa for an example asinawo umuthi wejealous asinawo umuthi wokuvimba influence uyangizwa ukuthi ngithini kodwa ijealous is inspired by the very same spirit manje mawuhleli kanje ifika kuwena ithini ithawubuke nangu sibanibani uthenge imoto enje uyangizwa ukuthi ngithini lento ikudle ngaphakathi ikudle udliwa yini yile mimoya efuna ukukusebenzisa uyangizwa ngoba ikhona le mimoya vele icreatiwe ayikazi yaba nenature njengomuntu uyangizwa imimoya nje eneclass ya ephilela iyodwa ikwazi ukuthi ingene kuwena bese yakulahlekisa le mimoya uyangizwa sometimes ifike kuwena inspire izinto ezinegative uyangizwa lento ekuthiwa it's a negative energy yangithi isuka inspirewa yini yiyo le mimoya le khona efihlakele abantu abaningi abangazi ukuthi ikhona so ngiyayiveza ke namhlanje sontshingazi ngoba isintu sethu masithi for an example fisela omunye umuntu ubuhle kusuke kuyiphengu lelo lokulwa against this type of a spirit lesikhuluma ngazo uyangizwa le mimoya lena silisana nayo ngoba uma ungafisela omunye umuntu obuhle uyangizwa ukuthi ngithini uzodleka ngaphakathi and udliwa yini yazi ubona umuntu azawonde ngathi uyagula edliwa ijealous ngoba khona lento engaphakathi kuyena emqedayo yikho ngithi le mimoya le class yesithathu le ama demons uyangizwa ukuthi ngithini le ama jinn spirits uyangizwa njengoba ngisho ukuthi esikhathini esiningi imimoya ekhona existayo kodwa ke iyona kakhulukhulu eyisitha kuthina siphile emhlabeni sinama guiding spirits angithi kungaba yini an angel i guiding spirit yakho kuphinde kube yini a holistic ancestral spirit bese siba nemimoya emibi le mimoya emibi yini those are demons iyo lesikhuluma ngayo manje lama demons akhona ngoba igama elithi demon vele angithi libuya from enkolweni uyangizwa udiamond casted out uyangiunderstand kodwa ke sengisho ukuthi nathi singabantu abantsundu singabantu abaphilayo eMzansi Afrika le mimoya ikhona iya exist has been there for a very long time siya deploy sometimes le mimoya uyangizwa ukuthi ngithini ngoba iyona imimoya kakhulu esetshenziswayo uma sithi siyakhunkula uyabona mabezothi asilwi nabantu silwa nemimoya today I understand it better I hope my viewers they understand you better as you proceed iyona ke le mimoya chef Phathanani esilwa nayo lena esuke kuyimimoya engekho mihle kithina thina abantu uyangizwa ukuthi ngithini kubhlungu kuba umuntu chef Phathanani ngoba ungambathwa idlozi umbathwe imimoya le okwama jinn spirit or demonic spirits uyangizwa kodwa le engishoyo yama angels trust me ngiyazi ukuthi ngake ngathi ngelinye ilanga mangiyichaza ngathina abantu asinawo amandla wokucontrola ilentuzana ama angels ithunywa zikamenzi asinawo amandla kunesithunywa sokufa
ngisho mase sifikile isikhathi sakho sokufa ngeke uyibribe le moya ukuthi le mimoya bosenza ngayo for impilo yakho yonke mase kuphume inamba ukuthi hayi ngiyahamba emhlabeni ngeke uyibribe ngoba awunawo amandla wokuyicontrol uyangizwa ukuthi ngithini yebo ungakwazi ucontrol ilightning ucontrol imvula kodwa awunamandla okucontrola unomkhubulwane ngoba usuke sefikile unomkhubulwane lona ethi imvula the rain goddess or the oh yes ngeke umcontrol unomkhubulwane kanti isicontroller ini okay I'm just asking good no it's a good question what can we control a lot of things we can control animals ilwane ephilayo izinja amakati we can control that we can control spiritual animals okuyilwane the last segment sikhulumile ngazi ilwane yes ungakwazi ukuyicontrol uyangizwa ukuthi ngithini uyithume uzenze ini within your science ungakontrola idalwa zakho ngiyazi ukuthi lento izothusa ungakontrola idalwa zakho okwamadlozi akini ungakwazi ukucontrol ngoba amadlozi ayathwebuleka uyangizwa so if idlozi ukwazi ukulithwebula kusho ukuthi uyalicontrola ukuthi alisuke la lizosebenzela wena bese kuthiwa yini kuphehlwe amanzi amnyama lo utshontshe amadlozi asekhaya usebenza ngawo kusho ukuthi you have a power to control them uyangizwa ungakontrola ama-demons uyangizwa ukuthi ngithini kodwa for a temporal purpose okay i-trick ke yalapho ke uma sekufika kuma-demons they let you to believe ukuthi you have power over them but they actually have power over you. Yo. Ngoba they are manipulative. We understand le mimoya le. Siyakwazi ukuthi siyenze uyivuse uyangizwa ukuthi ngithini. Uthola ukuthile uvuse kona behind it bese kuba nemimoya ezomobilize lento enocanga ukuthi uyayenza ngithi mara ekugcineni it will backfire. Ngoba phela udila ne-vicious spirit la. Njengoba ngisasho ngithi i-demon, i-problem ye-demon ukuthi a human being is a vicegerent. Into esilwelayo. You are physical, you can control animals, you can hold up a glass like this. I-demon cannot hold a glass like this. Uyangizwa ukuthi ngithini. So for it ukuthi likwazi ukuthi likwazi ukubamba lento lise phezulu kumele lingene kubani kimina. Oh. Uyayithola leyo nto. Ngizokwazi ukuthi mali ngiphozesile lifuna ngenze izinto zalo. Uyangithola. Liyangena lithi shaya umfowethu la nomshaya umlimazi. Uyangizwa. Ngishaya lo mfowethu lona ngimlimazi. Lithi mase liqeda ukusuka makasekawele phansi aphalaza igazi lapha yana lisuke. Lithi mase lisuka sekubuya abantu sekubuya mina. Bese ngithi oh my God what have I done? What has got into me? Uyayizwa ngithi uyayizwa leyo nkulumo. Umuntu ayoyibophisa athi angazi kwenze njani bese kuthiwa hayi bengeno Satan angithi sisho njalo iyona ke lemimoya engikhuluma ngayo manje into ebhlungu ungenwa uSathani kodwa inkantolo yona phela iyophenelize abani wena ngoba uSathani spiritual somebody must be imprisoned you can't imprison a spirit you need to imprison a person because of the action was done by who by a person okay you know that i-content ayiqedwa la ekhaya uma usafuna ukubuya you need to keep it so I hope nizwile uchazile okuningi ushoba elikhulu ukuthi sinemimoya emithathu yeah khona imoya emihle nemimoya emibi so shoba elikhulu what is it that you want to say to the manches out there sesivala njena sizoqhubeka I don't know but before sivala ithonga nedlozi besu right ngalo yebo singichazile I think you must just give your wisdom okay ngizothi kubalalele ekhaya ake sihlole imimoya uyabona uma sikhula sisonta kuthiwa imimoya iyahlolwa ake sihlole imimoya sikwazi ukubona le mimoya ukuthi imimoya emihle noma imimoya emibi imimoya eza ngobuhle kuwena noma imimoya eza ngobubi kuwena ungamani nje uthi njalo masovuka ekseni ube sure ukuthi lento yenzayo uyenziswe imimoya ongayazi kwawena ukuthi ngabe i-aim yayo iyini imimoya emihle ilula kubalandeli be-Manchester Thoughts imimoya emihle yilena ezokufisela impumelelo uma imoya ikulethela i-confusion imimoya ikulethela uqabana nabantu imimoya ikulethela izinto ezokufailisa empilweni iyayidefine yona ngokwayo ukuthi akuyona imimoya kumele uyilandele leyo
ngoba sithi ngokwesintu ayihlanzekile leyo mimoya akusimimoya emihle uma izokholela entweni ephumelelayo then wazi ukuthi imoya emihle and ekugcineni njengenyanga ngithi abantu uyangithola abayeke ukudlalwa imimoya ngoba ezinye izinto sontshikazi ngeke sikwazi ukubanceda kuzo mawudliwa umona bakithi asikwazi ukulapha uyangithola ngoba sinawo lo muthi loyo kumele wena uyilaphe wena wazi ukuthi uyisebenziswa you are used by this spirit esizama ukuthi ichaze namhlanje sibonke. Wow. Uchazile okuningi ushoba elikhulu. Thank you so much. Sibonke. It's always great to have you. And I hope you enjoy the episode. And remember, I was running a competition. So I've got 2 manches. I want to give my book on my own by Chef Phathanani Mbatha. And the book is doing very well. Thank you to you and whoever. I've got Zusake Vuzana. On YouTube is Vusake. It's Zusake Vuzana XX4JL. But I'm gonna send this person a message. Congratulations, you just won yourself a book. I will contact you and to get your address, then the book will be delivered to you. And then I've got Johanna Ndwandwe 6613 on YouTube. Johanna, congratulations, you have won yourself a book. Yaga Chef Phathanani, on my own, I have found sunshine. And on that note, thank you so much. Bog. And goodbye. Thank you.